This is Indaba yesintu ngolwesithathu kusukela ngo7 kuya ku8 ebusuku. Right, earlier on I did say ukuthi khona into esihlaba umxhwele eyenzekile la. We have ingqungqulu zakithi eKZN South Africa eAfrica esizibuye namaGrammy kwaze kwakathathu banominatwe kaningi benza ke legacy project yokuthi benikeze ama-award angakaze abekhona siyaqala ukuzwa ngawo and so we said wow we want ukuthi sibe ngaboqala ukuzwa and talk about amambazo. Yes, Ladysmith Black Mambazo. So we joined now by the group itself bala and batheke bazokwenza ngendlela ehlukileke bazoshaya ngomusic nje live khona la eGagasini hlale kuyintokozo njalo nokuyiqhenya kuthina ukuthi sikhulume nani baba Albert Masibuko sikubingelele eGagasini. Ngibonge Mthiyane siyathokoza kakhulu ukuthi sibe la namhlanje kuyintokozo enkulu kuthina. Siyabonga kakhulu khona sibongiseni eshawula Mshengo. Yebo baba ninjani? Sikhona manje uthini Mshengo omdala mase ubizwa ngomshengo esadla amabele akakalwi nawe nje. Hayi siyantshontsha nje ngoba ke yeah no sihlanga sonke isikhathi siqhenya ngomculweni wenzile even nanohulumeni useze wayibongela kakhulu iLadysmith Black Mambazo ngebanga esilihambile and sekukhona ke now even and legacy abafana abancane abaphuma khona so lo mqondo ukuthi kube khona ama-award uqhamuka kuphi Mr Masibuko? Lo mqondo uqhamuke kubona osibongiseni laba ngoba siyasithi ngesizulu ukuzala ukuzelula. Yes. Okay. Ngibona bathe abamhloniphe ubaba wabo ngoba kwakuyisifiso sakhe ukuthuthukisa umculo womdabu. Base bethi kaye abeze naleyo lo mqondo wama-award kodwa ngoba ukhona ngemkhulumele engelona idlozi. Okay. Sibongiseni kuthiwa umqondo lo kaDokotela uShabalala ukuthi akungabungazwa iLadysmith Black Mambazo kuphela kodwa kuthathwa igender yonke njengoba injalo. Usho njalo Masibuko? Uqinisile isifiso sika baba eqala ethuthukisa lo mculo wesicathamiya wayefisa ukuthi uthuthuke ufike ezingeni lomhlaba. Yes. Manje njoba esebenzile kangaka wathuthukisa iLadysmith Black Mambazo yafike ezingeni lomhlaba sesiyabheka ukuthi asingashiyi ngemuva umculo wakithi womdabu. Yes. Asithi ngoba naku sesivelele nathi bese sibadonsa ke futhi abafowethu siwuthuthukise umculo uzufike futhi la uzofika uthi uma ucabanga isicathamiya ungacabangi ngeBlack Mambazo kodwa ucabange amaqembu amaningi acula lolu hlobo lomculo. Yes, besikhuluma earlier on nabalingani bami bezothi kuma awards nifake even abantu abenza i-Acapella. Yes. Okay, so shuthi i-Acapella isicathamiya sesingesi kahle hle. Sibhekelela nje wonke umuntu ocula umculo ocula ngaphandle kweinsimbi. Njengamanje sinamaqembu anjengo The Soil, ubalile iThe Legacy, sinabantwana laba bacula igospel, i-Acapella bacule njengabanqobi, abathandwa, yibo bonke abantu labo esifuna ukuthi ngoba isicathamiya lesiyana bayiqhenye ngalokho abakwenzayo ngoba inhloso yethu ukuthi uzithande wena njengomAfrika, njengomZulu, njengomXhosa ukuze ukwazi ukuthi uthathe lokho yikona upresente emhlabeni wonke. Okay, so kusho ukuthi ke wonke ke lo mcimbi ungomgqibelo losiyakona. Umcimbi lo ungomgqibelo lo siyakona. Kodwa ke kusasa sizoqala senze iCothoza Music Festival. Lapho kuzobe kuperforma nje iLadysmith Black Mambazo bese siba namaqembu awu2 nje azovula nje inkundla. Kodwa iconcert lonke kuzobe nje kuyiLadysmith Black Mambazo ngoba silwa nalento ethi imambazo ayisafuna ukuperform ekhaya. Sesihlale sizwa kuthiwa hawu naya eAmerica naya eGermany sikhona ke manje. Yeah, in fact ukubeka politely bazothi hawu imambazo siyayitshela. Ebefethu ningasishaya nje ngenote elodwa nithi amaweni nithi 1 2 dishawe nje live eGagasini. Nami kanjalo. All right, okay. So ke nazo baba silale maweni we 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 baba silale maweni. Wow.
Ladysmith Black Mambazo ina ma-members amangaki? Njengamanje ama-members awu9. Okay, now kimina ke engene umuntu music mangilalele ngingitshela ukuthi ngisho abantu abayi2 bangadoja bangaculi ngeke nikwazi ukuzwana ukuthi usibanibana kangenanga ungakwazi ukubamba ukuthi hayi asiphelelanga lama voice kucule only 7. Siyakwazi ukubamba ubaba usifundi kodwa usifundisa ukuthi singacula noma siwu2 singacula sibathathu kodwa ke siyakwazi ukubamba ukuthi hawu ndoda awuthukuphusha lapha ya kodwa ke ipractice yethu iyasivumela ukuthi singacula nje singacula singaphelele akukahle kahle akukho ukuthi emambazweni asiphelele. Yeah, so kulamane ngangaka seqanjiwe eyaziwa ngayo iliphi iculo lifike emqondweni makhulunywa ngeLadysmith Black Mambazo kuona wonke ama generation ingoma ethandwa kakhulu ngithe emaweni ngoba ingoma nami engakhula ngizwa and ngiyayithanda so kinina manihamba nidabula there must be that one song nje bonke abantu noma bengezo ama lyrics akhona eveli bahlanyisa bemshengo. Kukhona ingoma emangazayo la uNomathemba ile ngoma yaqanjwa ngo1964. Yeah. Kuyamangaza ukuthi noma ungayapi abantu nje uma ucula uNomathemba bathi ke nanso ke iLadysmith Black Mambazo. Bese kuyahluka ke uma ula ekhaya kunengoma abantu abayicula kanye nathi lena ethi ilungelo ngelakho. Yes ilungelo ngelakho. All right, and mhlambe ngizoshanje ngeverse layo elilodwa before ngiqede. We see now ikenge egqom ne house even nekwaito ithatha ingoma ezindala bayisimplish bayifake isimanje. So if ungasekuthiweke there is a guy owenza I house now ufuna ukuthatha ingoma zenu ningakubuka lokho njengokuthi seniyayiphuphisa manje music wethu noma izandla ivulekile kutheni ngakhulu yephambili. Zivulekile izandla lokho kusithokoza kakhulu ukubona intsha ithatha umculo wasekhaya iwenza singajabula nje ukubona abafana bemixa yabona nje ingoma ethi ilungelo ngelakho shado asibeka kakhulu wena asibeka kakhulu Ladysmith Black Mambazo. We are honored as Gagasi to have you here ngamaqhawe ethu and noma plan khona sike sijabula kanye nani nizoshiya nani ke nelungelo sishiya nelungelo. All right, yeah nalo ke ilungelo umuntu ongazi ucabanga ukuthi uyazi kanti akazilu towaziyo uvelenze kwenzeke lilungelunge lakho mngana lelilungelunge lakho mngana lelilungelunge uhlale kahle lelilungelunge lakho mfana wenda lelilungelunge uhlale uNkulunkulu lelilungelunge lakho sathane lelilungelunge ubuyele ekhaya lelilungelunge lakho mfana wenda lelilungelunge lakho mnganami lelilungelunge lakho mnganami lelilungelunge lakho qedi imponompono lelilungelunge lakho lelilungelunge lakho yaqedi imponompono lelilungelunge lakho usishobolo lelilungelunge lakho kudlizintabi kudla mawa lelilungelunge lakho na yecho lelilungelunge lakho nekakasi lelilungelunge lakho nje hamba nqola yomlilo lelilungelunge suke mdubane phezulu kanje lelilungelunge lakho ndabi kudla mawa lelilungelunge lakho na yecho lelilungelunge lakho manje sesithi lelilungelunge hamba masikisi lelilungelunge hamba isindo sisilasa lelilungelunge intantalaze kahle lelilungelunge siziba zonke siyakwazi lelilungelunge obuye wavula kuvali lelilungelunge lakho ikhethini lensi lelilungelunge manyathele Russia lelilungelunge Moscow lelilungelunge Leningrad lelilungelunge lelilungelunge lakho lelilungelunge lakho lelilungelunge lakho lelilungelo lelilungelunge lakho yakho wemfana lelilungelunge lakho yakho yeGagasi lelilungelunge lakho yakho nawe ale lelilungelunge lakho mnganami lelilungelunge lakho mnganami lelilungelunge lakho hayi kumnandi kwela kithi Gagasi. Wow. Gagasi FM.